Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithini izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Ngokwesintu nangokwemvelo, uma umuntu wesifazane esesikhathini usuke ehlambuluka, lokho kuyimvelo. Uma kuyimvelo kumenza ukuthi angathinti lutho, ahlale ahloniphe isimo akusona sokuhlambuluka ngaleso sikhathi. Umbuzo khona uthi kungabe umuntu wesifazane uma esensukwini zakhe uyakwazi yini ukuthandaza? Uyakwazi yini ukuthi aphahle? Uyakwazi yini ukuthi ayohlanganyela nabangcwele esontweni? Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni, ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuukuthi umusha kule channel, ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ukhathini. Uma gutshwa ngumshana wakwaNgcobo ofuze fulele omashiya amahlangathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga lizalo uthumbu la tshatatsha, utshatatsha zalo upheshe, uphesha zalo uMaguyana, uMaguyana zalo uVaphi, uVapha zalo nokhonjo. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba, untombi siyamncumela insizwa ziyamkhombisa lesincane saphuma ehlathini ekuseni ngobuvisa sivuthulwa ngoba sigcwele amabede. Ngikholo likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugqamgqama usathi inkankane lakhe lathi ngihamba litheselo sithi lathi ngaha. Ngumjabulelo kumamatheka komngakhe ngoba njalo memamatheka uthi faca. Kuhlala kuyintokozo ke kumina abafowethu nodadewethu ukuthi ngifike la ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV ngizokusikela kwelinonile. Ngiyacela ukuthi nawe ungaka-subscribe, usubscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu bese siyithatha imfanekiso eqoshe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona ezoba usizo olukhulu. La ku channel yethu bafowethu sifundisana isintu, siyachushisana, siyadodisana, siyakhulisana ngezinye zezinto othola ukuthi asiziqondi singabantu. Uzokhumbula ukuthi sikhule omkhulu bethu bengasekho, kwesinye isikhathi sakhula bekhona kodwa bangalithola ithuba lokuthi bahlale nathi phansi basifundise basicobelele ngolwazi oluthinta isintu. Ingakho ke Impunga Yesintu uyathatha isinqumo sokuthi izoba umkhulu wenu, ibe ugogo wenu, inicobelele ngezinye zezinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo ngoba phela isintu iyona nto ewumgogodla wokuphila komuntu. Namuhla bafowethu nodadewethu ngifuna sibuke indaba yomuntu wesifazane nokuya ensukwini zakhe. Ngokwesintu ke nangokwemvelo uma umuntu wesifazane eya ensukwini zakhe usuke ehlambuluka. Uyimvelo lokho kudali ukuthi ngaso sonke isikhathi makuphela insuku ezithile umuntu wesifazane uyohlambuluka. Boba khona ukungcola okuphumayo kuyena ngaphakathi kuphume ukuze asale ehlambulukile. Umuntu wesifazane ke bafowethu kuke kufanele ukuthi uma ehlambuluka angathinti lutho, kufanele atotoswe ngoba lento esuke yenzeka kuyena imvelo kaNkulunkulu, into eyadalwa. Akufanele ukuthi umuntu wesifazane uma eyensukwini bese emva kwalokho uthola ukuthi uzovuka emsebenzini kungamhloniphi umuntu wesifazane lokho. Uma umuntu wesifazane esensukwini zakhe kungamhloniphi ukuthi uzophinda futhi ame, awashe, ayine, apheke. Uyabona mina ngiyimpunga yesintu, angipheki mina ngiyimpunga yesintu, angikaze ngimshintshe umngami ukuthi kuzopheka mina ngiyamshintsha. Ngithi ngizogeza izitsha. Angikholelwa lapho mina ukuthi umfazi uma engiganile kufanele ukuthi ke manje sishintshane ngokupheka. Hayi, angikholelwa lapho. Angikholelwa futhi ukuthi kufanele sishintshane ngokuwasha. Kodwa makuthiwa uyahlambuluka
kufanele-ke lapho-ke ngisihloniphe leso simo. Kufanele impela intshebe ishe lapha esitofini, uyibone lokhu iqothuka kancane kanti ishiswa isitofu, uyabona? Ngoba umuntu wesifazane uma ehlambuluka akufanele athinte ukudla kwendoda, akufanele ayiphakele, akufanele ayiphekele, akufanele ayiwashele, akufanele ayi-ayinele. Isintu lesibafowethu, isintu-ke siwumthetho. Umthetho-ke bafowethu awuyona into elula, uyinto enzima. Yingakho kwesinye isikhathi ubuye uphuleke, kodwa ukuphula kwakho akusho ukuthi kufanele-ke manje ugudluke ekutheni umthetho umthetho. Abantu besifazane-ke bafowethu uma behlambuluka awumthinti ngisho ukumthinta, ngoba uma uyinsizwa uzothinta umuntu wesifazane esensukwini zakhe uphenduka isiyoyoyo. Awumthinti umuntu wesifazane esensukwini zakhe, awumhagi ngisho ukumhaga ngoba uzoba isiyoyoyo. Akathintwa nje umuntu wesifazane. Niyangizwa zinsizwa ukuthi ngithini? Umuntu wesifazane esensukwini zakhe akathintwa ngoba uzoba isiyoyoyo. Yini ezokwenza ukuthi ube isiyoyoyo? Ithongo lakho lizoqhela kuwe likushiye ngoba uthinte umuntu ongekho esimeni esihlambulukile, kodwa wathinta umuntu osesimeni sokuhlambuluka. Akufanele ukuthi umthinte ngoba ukwesimeni sokuhlambuluka akekho esimeni esihlambulukile. Kubalekile-ke bafowethu unodadewethu ukuthi sikwazi lokho sikuqonde nawe umuntu wesifazane, ukuqonde lokuthi uma ukwensukwini zakhe awupheki kini, awenzi lutho. Nabakini futhi kubalekile ukuthi bakuqonde lokuthi wena uma ukwensukwini zakho kufanele ukuthi bakuhloniphe, kufanele ukuthi bakutotose, ungaye ebhodweni uyophaka ukudla. Yingakho bafowethu uthola ukuthi amathonga asembethe awasigunyazi ukuthi sihambe sidla nje ezitolo. Yebo kuyingozi esehlelayo ukuthi sigcine sidla ezitolo, kodwa kona kufanele ukuthi ukujwayele uma uwumuntu wethongo, ngoba kuningi ungahlambuluki ekudleni okugcwele izitolo okusuke sekuphekiwe. Bangizwe kahle abantu, asisho ukuthi abantu bangakuthengi ukudla, kodwa la siveza ubungozi bokuthi ukuthenga ukudla esitolo kunamathuba amaningi ukuthi akuhlambulukile. Kunezinto ekufanele ukuthi uzenze emzimbeni wakho ukuze uyokwazi ukuthi lokho kungcolo osukutholile wakujomba endleleni ukwazi ukuthi kusuke. Kodwa ke la ngikhona naku la ngikhona, uma umuntu wesifazane esensukwini zakhe uyakwazi yini ukuthi aphahle? Uzokhumbula ukuthi uma uphahla usukukhuluma nabantu abadala. Umuntu wesifazane uma esensukwini zakhe uyakwazi yini ukuthandaza? Mawuthandaza ukhuluma nomenzi wezinto zonke, umkhulu womkhulu. Umuntu wesifazane uma esensukwini zakhe uyakwazi yini ukuthi asembathe isembatho sakhe samandla sokukhuleka akhuleke? Uzokhumbula phela ukuthi lesembatho lesi sembatho mhlambe sethongo, isembatho sezithunywa, isembatho mhlambe sasesontweni asonta kulona. Umuntu wesifazane bafethu uma esensukwini zakhe kunezinto angakwazi ukuzenza njengoba sengibalulile, bese kube khona izinto akwaziyo ukuthi azenze. Uyabona umuntu wesifazane uma esensukwini zakhe uyakwazi ukuthandaza, aguqa athandaza impela ila asuke namandla khona kakhulu. Kumele ukuthi ukwazi-ke lokho umuntu wesifazane namhlanje ukuthi uma nje usensukwini zakho usensukwini la ukuthi khona uyahlambuluka, akumandla kuwena, akumandla. Kufanele ukuthi uthandaze uqinise, kodwa uvumelekile ukuthi wembathe isembatho sesonto lakho noma sabantu abadala. Awuvumelekile ukukwenza lokho. Ukwembatha isembatho awuvumelekile, nokuya esontweni futhi awuvumelekile. Uzokhumbula phela ukuthi uma uhamba uye esontweni kufanele wembathe izembatho zakhona. Awuvumelekile ukuzembatha uma usensukwini zakho. Nokuya khona esontweni awuvumelekile. Kodwa umkhulu womkhulu okanye uNkulunkulu
uyakwazi ukuthi akwembathe ngamandla ngoba uyena owakudala wadala nalesimo kusona. Uyakwazi ukuthi ke uguqe uthandaze ucele kuyena. Uyakwazi ukuthandaza. Kodwa awuvumelekile ukuthi uphahle. Awuvumelekile ukuphahla. Awuvumelekile ukuthi mawusensukwini zakho usuyabonakala umisa amakhandlela uyaphahla. Akufanele ukuthi ukwenze lokho. Kodwa ukuthemeleza kuvumelekile. Ukuthandaza kuvumelekile. Kodwa izembatho zakho ngeke uzuzifake ngoba isimo kusona asihlambulukile. Kodwa ukuthatha inkulumo uyibhekise kumkhulu omkhulu ngoba phela mawuthandaza usukubhekisa inkulumo kumkhulu omkhulu nasemathongweni. Awuthinti lutho, akukho okuthintayo ngesandla sakhe. Ingakho ngithi awukwazi ukuphahla ngoba mawuzophahla uzothinta izibani. Kanti wena okuthintayo ngesandla sakho kuphenduka nako kungahlambuluki ngoba ukesimini singahlambulukile. Kodwa amandla usukunawo ukuthi ukwazi ukukhuluma uzicelele wena kumkhulu omkhulu. Hayi bafowethu, angingawageqa amagula ngoba ngemuki. Bengithi angisike nje elijikayo ukuthi umuntu wesifazane emesensukwini yebo zikhona izinto angakwazi ukuzenza kodwa uyakwazi ukuthi akhuleke futhi ukukhuleka kwakhe usheshe kuzwakala mawusensukwini ngoba usukusemandleni. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi siqhubeke subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Lapha bafowethu ku Facebook, ikhasi lami la Facebook osikhotheni balilimaza bafowethu. Ngino Facebook omusha manje. Ngiyacela ukuthi sitholane lapha ku Facebook Impunga Yesintu. Kukhona nekhasi laphana elibhala ukuthi abathandi bempunga yesintu. Nalo futhi sizokwazi ukuthi singene senzo live khona sifake ezinye zezinto eziyimfundiso khona. Ngizocela abantu ukuthi impunga yesintu bayilandele khona lapha kubuso bencwadi Facebook Impunga Yesintu. Akuselona lela khasi leliya elalithi mlekeleli mbanje, akuselona lelo. Kodwa manje Impunga Yesintu yonke indawo kukhona futhi ilogo le yempunga yesintu isithombe sakhona. Impunga Yesintu ku Facebook, Impunga Yesintu ku TikTok, Impunga Yesintu ku YouTube, Impunga Yesintu ku Instagram, Impunga Yesintu ku Twitter. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ke siqhubeke njalo subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. Hayi wethongo lami